Sanibonani lokubona Mshuphakama, Mbingelelo Sifundo. uSomizi usegilima kuma-Idols. Sisacela nje babukeli bethu ni-like and comment and subscribe. uSomizi uqhamuke bengalindele ababukeli bama-Idols lapho khona eqhamuka ezophefoma ingoma yakhe. Okumangaze abantu abaningi-ke lokhu ukuthi hawu, kanti uSomizi unekhono ngapha ekuculeni. Abanye-ke bamazi-ke ngokuthi ujwayele ukwenza amahlaya isikhathi esiningi, kanti-ke uphinde-ke ebe yijaji lapha kuma-Idols. Ubesemangaza nje abantu uma eseqhamuka esezophefoma. Lapho-ke okubonakala iphefomu yakhe ithatha abantu abaningi baba nemibono ehlukene. Ngabe uthini nje umbono wakho mbukeli wethu uma ubonile ephefoma ama-Idols, ukuthi ngabe unalo yini ikhono lokucula nokuphefoma ingoma yakhe? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.